Malomndeni asinde ngokulambisa ngesikhathi indlu yawo ibhodlozwe izichotho. Imvule namandla zishiye izindlu eziningi zilele uyaca, kwashona amakhulu abantu, kwalimala nenqwaba. Izakhamuzi zasetshela imnyama eMarine Hill nakwandengezi zisale dengwane. Abanye babo omakhelwane unkosikazi Khosi Khuzwayo nonkosikazi Nokulunga Dlamini abangasenamizi. Osekuphoqele ukuba bakhosele kwabanye omakhelwane. Noma ekukonakale kakhulu impahla nginalutho zonke le ndawo zigqibekile impahla kodwa nje okakhulu ngoba ngilala emzini abanezingane ezincane kunanezingane ezincane la ekhaya ngicela ukuthi nje bangisize mabe ngivusela indlu nje okokuqala nokudla ke nje abawomakhelwane bebesizeke basiphekele basilethele sikonakele nje nathi besicela ke abangasiza ukuthi basakhele indlu sikwazi ukuthi sikhosele futhi nezingane. Ehlola umonakalo sodolobha wethe umnumzana Mxolisi Khawunda unxuse Umphakathi kuba ibekezele njengoba uhulumeni ihambisa usizo ethi laba bamashayo benzela phansi laba badinga usizo. Let us work together instead of listening to organizations on the ground which are mobilizing people to protest, and that protest on its own does not assist us to deliver, because it makes us to be unable to deliver to those commitments that you have made, because our electricity teams need to zoom into those areas where there are challenges and fix our electricity that have been damaged and fix our water pipes. So once you block the road, you are actually sending a message that you don't need help. Khona manje imiphakathi eminingi isaqhubeka nokucula amanzi. Unjiniyela basemzamweni yokulungisa inqalazinda yamanzi, imigwaqo nogesi okhahlanyezwe yizikhukhula. Ezindabeni ze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.